yakithi ingane yawo mozangeneka singipusha ngengane yakithi ingane yawo mozangeni yakithi ingane yawo mozangeni oh bayale Hadula mazondo zebedula mazondo. Congratulations, you are now part of Progressive Force. Uvuka nomavundla kumzansi breakfast show. Umntana umuntu lapha wazumeka wazi. Welcome to Mavundla Media, bringing you the future. Oh bayale hey batela mazondo bayale sebetela mazondo batela maza kujanga ingane yakithi ingane yawo muza ingeni yakithi ingane kwamavundla selahambisa uthukesi basebenzakalani bafo akuze kulandelayo kusho uPhantsha Rafiki Khuzwayo wawukhona nomngoni enkandla noma ulapha nje ukanisela wena uvimbanisela wena ku social media awukakazi ufike uzogqisha ney'nkabi ifana kwesifafazi uthando nje sinikeze izwe uthando ayi ngoba izwe sekuvelile ngqoka ikapisi elisha awufana ayi nomkhulu ezweni naze itinda right hayi mkhulu ezweni gqoka ikapisi elisha ngilithengele eNingizimu Afrika akusilona noma yiliphi ikapisi phuma ekhaya xilala akusilona noma yiliphi ikapisi leli mntasendlini ikapisi leli ngilithengele wengane yathanda izinto zami la ngifuna ukubonisa iSouth Africa la ukuthi uma sikhuluma ngothando nokuthandwa abantu sike sikhuluma ngani yebo into engisho ingane yako muza inge ayingaphathi manje angisethu into maniphethe funa niphathe nesinono ngaphatha uphapha sethu wena usinazo phatha kahle izinto zenani nawuthi uthi ngithini kine nasinazo ngaveli impete yamani nje lapho South Africa hayi qale ngaleyo Vezela, South Africa. Beka la straight. Lethani ngale izinto zami okunibeke nje la. Nibeke nje. Funeka manje ngisho ngeray vele. Hey, akuyiseka. Miseni lapho line. South Africa funeka ngivezele. Ngihlala. Ngale South Africa ngifuna ukubona. Hey. South Africa. Waninde kanjalo kufunda. Live la. Sazobonga. South Africa into engenzeliwe ngicela ukunichazela into enzelwe kunento eyenzakalile la ifonelwe la ekseni nganichitha ke la endlini sipe ngifoneliwe la ekseni ngifonelwa abantu engabazi bangibuza ukuthi ngizobe ngikuphi ngachaza ukuthi hayi ngizobe ngingekho eThekwini bafethu yabo wathiwa ngiyadingeka eThekwini yabo bayithi yabuza ukuthi ngidingakalani eThekwini bafethu
Kwathiwa no kunohlelo olukhona la lokubungaza usuku lwami lokuzalwa abanye abahlobo bami abasenyongweni abangithandayo, but because bebekade bengekho ukuqala yonke lento ebiqala nangesikhathi seshow kunomcimbi obukade ukhona abaphumelelanga ukuthi baze ngiwonga bezongikhweza nami bejabule kanje nami. Ngithi mina manje bafethu ningihlelela i-surprise. Mina ngisurprise abafethu engazi ngabachitha nje nabantu ababe bajwayele ungihlalisa angisurprise mina yabo. Athi I know ngithi mina ayisala nisenisho nje bafethu ukuthi nginento eningihlelela yona ngizobhaquza ngibona ukuthi ngihlanganisa kanjani. Ngisuke la ngikhona phuthume ngeze lapha yebo into engisho. So bafethu mangithi ngiyafika bafethu nangu noNteko nonke angisurprise bafethu khuleka ningangisurprise mina ningitshela ukuthi sihlela ukwenzela isurprise mavundla sisacela masufika wethuke anginanki yothuka mina ngothuka futhi ngathi angaze ngingazi manje futhi angikhale ukhala khalele nje ukuthi bantwana kodwa yini le eningenzayo la ngempela uma Mkhize le ekhaya ishow umkhaya wami angitshela ukuthi eyosisi lapho kune group ka WhatsApp enabantu abaningi ngohlobo olusabisayo bekuthanda ukusha ikukhotha phansi njengoshukela ihlelele isiphihli lapha somcimbi nayi ngitsho nayi ikhekhana nje phela ngoba nabantu bamakhekhe abakhuluma nge-ladies house iminto efikayo nokufika ikhekhe yabo ngitsho nayi nokusho ukuthi ngihlelelwe nje yabona ikhekhana nabo hayibo cha ngixolisa ke bantwaneni ngiveza ukuthi hayi umuntu ozofika ntambama vunyelwa naye hlala lapha emoli ke yomntakabani kunemoli lapha yomntakabani nami ngitshela ukuthi nangu uzama ukhona uzama sabona zama mfethu uzama uma ngifika lapha ngifike ngithola uzama lapha nodadewethu lapha uza kithi machisi ngilindiwe lapha yabo. Hey bafethu hayi mina ngihlale ngilibona nje uthando ngiyalibona uthando lama likes la uhlale siwenza la afike kuma million ngiyalibona futhi nothando lwemali abantu bengihlanganisela imali ukuthi ungabisahlehla indaba ye-suitcase ayikho umuntu engihlangisa njengokuthandwa abantu ubone ukuthi it's from the bottom of their hearts. Mawukwazi ukusuka uye kwenye indawo nje uyohlelela ukuthi umavundla abe liyathi ngitshela ukuthi mina lo ngiyiphoqa ngizehlisa kodwa angimncane mangithi ngiyafika lapha ngifika kokuqala nje ngikhangwa inali ibhelunde akuyona amabhelunde mina mangithi ayibo nali ibhelunde lapho kule mall yomntakabani ibhalwe negama laMntwana le nkabe yaseshowe nihlalele imbhale nje ngiyathule nje ngizokubona bahleke abantwana ngiyashesha ukuhleka awusomadoda awulenzela isibonelo seyintombi awusomadoda awusole ntombi nonina wayo wathi mkhwekazi wami ungela kanjani elawini nginqulu kanti nawe uyayifuna nilethe nawusuka nabo bangihlelela bese ngake ngijabule ngibawonga abantwana bethi abantwana akapheleli ngizolokhu ngikhiphela ke ngendlela abantwana bebekhipha ngayo mangisusa beka angithi ngikwakhela isithombe sabantwana ukuthi abantwana bathi abantwana bathunyiwe ngithi nthunywe abantu bathi hey sibaningi ngohlobo lisabusayo awunanga umkhizi uyangibona. Hey vele bakhuluma nje ngesikhathi ngibuka lesenyalibona ikhekhe livele ngamehlo phakathi kwenqwaba yezinto lapha kubasket babo uphethe ikhekhe livelayo lapha mangithi hey nali ikhekhe sengiyabuya ke ngizalana manje bantwana hit bukani leshandisi bafetha kulona ikhekhe la noma yisiphi isitolo li-branded leli khekhe elevundlazi libhalwe nenkampani enkulu Mavundla Media yezwana bangilindile ngikhuluma ngosisi mina abadala la angikhulumi ngeingane ezibhorekile abantu abashiya imizi yabo awungakhumbula umhlabeleli othi bashiya imizi yabo basuka bomlandela bese kulandelwa mina ke namhlanje bantwana bami bengilinde emoto yezwana angakanivuli ngizolidla sengilidla ke ngizonitshela ngizolidla hlobo lokuludla uba ngangilidla lodwa nali ikhekhe South Africa engicela ukuthi nilibone ubalo lalelayo uLindo Ulungu sorry weLindo Ulungu nali ikhekhe engilinikezwe abantwana hayi ngithi mina sekuphelile zithi ingane kuphi khona akuphelile ngithi ngithenga ngizolokhu ngithi yabo sengibuyela futhi ngapha ondaba ke sebelokhu betha kuyele phela ngeke nginibambe nje abantwana ke ngithi ngiyaqala lapho sengiqala nokuhlengezela inyembezana ngijwayele phela lento mina angiyazi lento intsha kumina hey abantwana beveza ngengiveza ngifunani la nizofuna lapho
Hey ndikhiphe nalo igoludla abantwana awuqekele ukuthi ukhonani la bethi Mavundla ukhetha imali noma ukhetha ibhokisi yazi ngithi mina abantwana ngiyangidida manje kubuye kube sengathi ukuthi bale netha asihlangane kodwa futhi kube sengathi futhi ndifuna ungigwenya yabo bethi Mvundla sikhuluma ukhethana imali nebhokisi ithi naye abantwana ukhetha ibhokisi bethi hayi bo imali noma ibhokisi kimi naye abantwana ibhokisi bathi hayi bathi imali noma ibhokisi athi mina ibhokisi yazi bathi ake sivule ebhokisini sibone isikho usiyabitoza umuntu othanda indaba ke lapho khona ebhokisini awuthi ke into ukubamba la vele ibhokisi lami ibhokisi linezinto zami uhlangana fona impethe yakho noma usophethe uthi awuvule phela unokukhuluma ngizwe ngawe mina ibhokisi lami leli yabo egcineni abantwana bafole bevula abantwana ngilungu ukuthi kuvela kuyelwana njengoba la uthi but angaqedi yithi mina wena uyitshela ukuthi mhlawumbe lezi zinto ezithekwa nje ndawo zibrandwe ndawo lalela buka lana rubbish udemet ubasted umnikazi umphathisa udeputy go lapho ngavele ngahlanya-ke lapho ngithi kodwa lezi ngane mafethu zingizwane mafethu zingizwane lezi ngane lezi ezingenzela lezi zibe zingangazi ngisho lokungazi ngiyakhipha manje ngiyanivezela funeka ngibe mayikayika-ke manje khona ngizobona abantwana lapha bangenzeleni uthe kusuka lapho bathi hayi akuhambi kodwa kuhamba ne-track pant yakhona majongo mhlawumbe ostende track pant hayi uthi i-track suit i-track pant inansi mani ngibona umhlana nami ngiyigqokile emall ngimdonse ngayo nithi hey track pant yesizwe wena wayithenga ngasizwe le track pant hey kodwa babuye bangirule laba mabengithengela izinto bazosebengilawula uhleli ulele kabi ngayo okhumbula ndoda into yahleli nangithengela probably kwezinto haku ngithi mina bobantwana singakhala-ke lapho bese ngiyinyembezana-ke lana-ke bengenzela le sengiyinyembezana-ke lapho ngasazi ukuthi ngenze njani bachaza abantwana bathi Mavundla into senzelayo hayi angiyibuyisele la nizozimosha isikhala kanti ningengisekulanda kapa njalo ngilanda kapa kodwa sebe-right njalo la sesibonile phela buyela silala isikole ngithi mina ingane zami kodwa yini ngempela bathi siyakuthanda sibulawa nje ukuthi siyakuthanda akuthe kusenjalo abantwana hey bakhipha okunye futhi lesi-ke isivalo-ke sangaphandle ngiyavala uba ngifuni neta ngimbonisanga si-South Africa sakuthengela emveni kalokho awusasiboni nenze njengalaba ababekhuluma la angithi ngiyakhumbula ngihlanganisela imali ye-suitcase bafethu ngiyakhumbula leyo mali ye-suitcase enangihlanganiselayo niyaze agcina ifike ko-60 something thousand okwenza lo mcimbi we-suitcase yampumelelo nina nonke nanikhiphe lo mali nathula swaye kuthe uma ngabe sekukhona izinto ezenzakalayo phakathi kwami nomashezi kwasekuqala abantu sesikhokhele kangaka ngavele ngabona ukuthi lona-ke unamanga-ke lo waze akhokhe lo zonke lezi y'khukhile ziyithulele nje ayaze zisho ukuthi ukhuluma kakhulu laba abangakhiphanga ngisho uthubhapha yezana oh sorry ngiyexolisa futhi yazi sengizothetheleni ngiyadlala ngiyaphoxa kufuneka abe ngiyancoma abantwana-ke ngisathi-ke phinde sengivuyela emuva njalo futhi into zami njalo lezi uzoyibuyisa-ke sengiyibuyisa zonke hayi bo kuvele kuthiwe lalela indurabeshe banginikeza ibhokisi kuthiwa Vundla imali noma ibhokisi ngithi unoyo ibhokisi ngiyalibona bona likhulu libhokisi bethi shosho bathi uyayale mali ngakanani ngithi mina bethi Mavundla imali noma ibhokisi ngithi mina phela nginkabo mina ngeke ngibhayiziseke mina phela mdala mangengaka ngithi mina ibhokisi yangithi uthi ngithini kuwena sizo bathi okay sivuleni vula phela isicefe eyiwe akulona ibhokisi lakho le ibirthday yami awuthi ngithini kwena ngizovula uma sekufuna mina noMfundo Mbuyazi awuthi uthi ngithini kwena Dodo okay fine ngiyavula okay
Bonani Vula Fusaki. You shit. Fusaki. Oh, laba bakhiphile nje bayithulele. Wena bangumsisi. Kulungile sokhipha phela ngephetela nda ba. Oh, linda nje that. Ibakhipha abantwana. Okay. Qale ngithi. Ayi nela. Lo mzazobe ngulanda. Hey bafethu. Khonani Vundlasi Noma ngibiza ngoVundlasi. ake ngizokhipha nje ngepace yami. Hello hi Oh, Timu. Yebo. Bangithengela ijezi. Bafethu angiqamba ama script lesi. Abantu abaningi bahlale bethi mina umuntu oyiscript. Buka kusasa ke ngizobe ngidlele sike bafana. Yabona ke kusasa ke. Leli jezi elisha, leli jezi angazi ngisho lu 1700 and bani. Yes, imali mina. Yena bavezela imali. Ayiveza. Bukani imali ekhishwe ilabantu bafethu. Bengithengela le shandisi 1200. Sakhuluma ngale shandisi bethu. Bengithengela bayangithanda abantu bafethu bathi Mavundla ukukhuluma empilweni zethu izinto oyishoyo in between the lines impilo ephilayo mase sihlangana nawe in real life yenza sivele nathi sitshela ukuthi usuwakithi egcekeni. Siyabonga kakhulu ngokuba ubhuti wethu abanye bathi usubaba imfethu ngeke ngiqhubeke ngisekule nkonzo cha batwana. Hey ibhokisi ke linezinto ezinye ke noma ngayisebenzisi sesese yabo kodwa bayisebenzisa phela obhuti abadala. Ngithi oh akazi ukuthi ke bebeseshe kanjani besesha ini. Abantwana batholile ukuthi ngiyawathanda amakinati. Bathi bayezwa kuthiwa hayibo amakinati ngingumanje amakinatini uyabona ka phuma amakinati uthi kusenjalo abantwana ngifakela amafoto esingisi ano chocolate phakathi abantwana kusuka bangifakela nathi imqwayiba okay ninawe nithi biltong esingisi ngakithi le show imqwayiba heshe abantwana babeka bathe besuka bakithi veshe ngeglass ibukisise ibhaliwe Vundlasi. Yayezwa ngithi afethu ngingazi nje thina wangempela bathi besuka bamkhiphela ibhenki. Hello hi Ngiyangizwa lapha hostel. Abanye lapho nithi ngimbiza ngenkabi yami. Kodwa futhi manje angaze ningenzelele ukuthi nimeleze inkabi zami. Hey ngiyeke nani ngithengele ngisho inhloko. Kodwa nithi ngiyikabini. Hayi ngase ngiyohlala ladies house. Ngicela ningivulele iaccount engizongena hayi ladies house. Ngithi ngoba naba abantu bami. Bathi besuka lapho bayindiveshe. Angithi ngithini kwena? Angithi ngithini? Osanda kufika shame sorry usesele kakhulu kuphela yakubona ngathi mawufika la base bethi sizwile kuthiwa ubhuti omdala wakho nobhuti omdala kuthiwa ngithi mina hawubona mina niyathi angishaya kuthiwa hayi usiyo ubhuti omdala ke sesekuyophuza ubhuti omdala naho ngane zami buka ke kufakwe phezulu kotshana ngangimutshani niletelana kodwa nje kukulapho la thina nje kusuke kuzalela inkukhu le ngasekhaya inkukhu isindleko sokuzalela kwenkukhu le bangifakele abantwana bahlobisa ke ngalendlela bebehlobise ngayo sengizohliphiza ke manje sengizohliphiza ningangeni njalo malibona ningangeni njalo aniphethisanga ngalutho ngoba neglass ke bafethu ngimkhulu mina noma ngingazehlisa noma ngingazenza kanjani angiyiluthe ezweni ayikhulekani ngibonile mina ukuthi ngimkhulu bafethu ngibone namhlanje ngalabatwana engingabazi engaze ngihlangane nabo ngisho ndawo bazongikhombisa utani ngisasithela ngisalokhu ngiya ngapha kuwena osanda kufika ngilanda ngapha ngibeke ngapha sekuyingqumbi ngilanda ngapha ngibeke ngapha kubhaliwe ke bantwana basendlini efundini babhala ngesingisi apha babhalile bathi happy birthday Mr. LD Mavundla. A man of your character is hard to find, difficult to part with, and impossible to forget. Your wisdom and expertise have been invaluable to us. Thank you for being such a great role model, for setting the bar so high. Hey, concern.
for setting the bar so high. Ongezwanga angithinte eceleni but abantwana nje bayangiphakamisa bangibeka esigabeni esingenhlana kunaleso mina engiyibeke kusona. Nali ibhokisi la khona linje uma livaliwe. Ngiyabonga bafethu. Kuthe kusenjalo khala lapha ngiyinyembezana ngingasazi ukuthi ngizothini bakhipha ikhadi. Alikhadi bantwana basendlini. Libhaliwe mntwana nganikokhela kuye esikoleni. Bhaliwe happy birthday. Theyisuka lapho bathi with love to Mr. LD. Babhala ke from Velo Mkhize, Jabu Ngwane, Zama Mthabela, Thokozile Mashiyane, Nonhlanhla Bukhosini, Sithembiso Ndlanzi, cela ukwazi Ndlela, Linomthagosa, Zakithi Chezi, Thandi Zuma, Buyi Mbatha, Thabani Makhoba, Thembani Wilson, Thembi Madlamini, Tsotitsi. Nabo bantwana ngithandayo bafethu. Kuba umuntu olulayo ngabe ngiyakhala manje ngikhale lapha nge-screen lokukhala mangiqeda la. Ngathi ngithi bakhiphele ikhadi. Nali libhala ukuthi cheers to you. Babhala futhi bakhona phakathi. Nabo bantwana. Thandlovu, Phumla Mfeka, Bonisa Dumezweni, Phindile Mkhize, Nontethelelo Langa, Dumo Mgobhozi, Ncane Maphumulo, Nokuthula Ndlozi. Bathi to Mr. LD Mavundla, have a great day. Mafethu. Ngitshela ukuthi mina kuphelile. Abantwana ke basebevele bekhipha kenye-ke ngishandisi-ke. Yokugcina-ke ncike lapho nami bese ngilongithela. Sengitheke lapho-ke. Mntanami yangifundisa ukuthi hayi ubaba mabe sokuwukuthi manje vele kuyashuba. Yathi uvela amehlo wenza kanje ube ngathi awusaboni kahle ukuthi. Yathi uzoba sexy. Manje ngithi ngiyayibuka le nto ayenzeki kahle. Kodwa ngiyayenza phela cause yathi mntana wayenza. Bakhipha. Babekhipha abantwana. Bekunebhelundela. Leli bhelundeli. Bebethi mabelidonsa leli bhelundu belidonsa kanje. Linyibilika imali. Lithi. Bathi ke wena uzothatha ukuthi likhona ke ibhelunde yes. Bese nali ibhelunde. Nyibilika imali. Ibuka imali yanyibilika manje. Nansi manje. Manje kuzofika phezulu imali ingafikile phansi. Wena usho ukuthi usalisa ubamba lokho ukuthi yabo kwakhona la ukuthi irojwe kanjani. La kahle la isibambeke kawu2. Yabo lonto le nathi manje yanyibilika. Nathi manje yanyibilika ayivumi kuphela. Nathi manje yanyibilika we South Africa hayi imali yanyibilika we nina ngicabanga ukuthi script leshadisi uthando bafethu nathi mali bafethu eqhamuke South Africa ayisafuni ukusuka le lapha phansi ngoba inamathisele hey mashiyana nenze njani bafethu nathi mali South Africa hey ayasukuma ufuna ukubona ubani umde mina nemali hey lalela ayindi imali unama bafethu nathi mali ehamba netshela khona lika sweet khona itshela lika sweet nathi mali bafethu abangineze yona abantwana. Nansi mali abantwana abangineze ingane ezingithandayo. Nansi mali bafethu. Usuka mina ngicela ngiyeke. Nansi noma ngathi ngathatha lento ngaphila ngayo vele ngayithatha. Kodwa ngathatha uNkulunkulu. Bafethu ayisek ngicela ngiyeke phansi. Uthando. Hayi ukukhona okunye cishe ngaqala. Malini iqaqe. Iqaqe imali. Hey imali ngicaquma kodwa nansi imali bafethu enginikeza abantwana abangithanda abathi happy birthday Mavundla yazwana ngithenke hey apho kuze ngokhohliwe imali njalo le osanda kufika sorry sathatha sibeka ngapha asaqethi base bantwana befika futhi sebebethekela lokho ay mobafika aman Kecil. Abantwana bafethu.
Wozove. Uamo. Sinto, se toilet. Aja. Okay. Njeta waqede ngokonde ufuna. Abamsize ngayo la. Envelope lezi ke kushuthi zelo. Ningizile ndabanga ngizala. Lezi kaba ba envelope lezi zawakhe. Okay, bazoba usithi ama ngibhala izipho la abantu beSouth Africa bengibhazwa. Ngicela uvele la ngoba la kunecala walenza wena kuthiwa washisa isigubhu sami. Usikhumbula isigubhu sami washisa. Amaqobo. Manje ke eziphoyini kabangineze sona ngitholele lesi sigubhu saka Tupperware. Kwathiwa noma wafaka amanzi kanjani amaye sizosisho. Cela ubonga ke lana ukuthi uyabonga ukuthi icala lakho selithethiwe suthethelele ubonga la. Sanibonani babukeli siyabonga ukuthi nithele ubaba isigubhu ephuthene ngalenza. Ephuthene ngalenza ngiyaxolisa kodwa ukuthi uthi xa sixolelane angazi ukuthi wayinsa ngibambela amaqobo. Ungena futhi uxola endabeni. Ungena futhi. Angibongeleke lapho umphakathi ungithandile amo kodwa ke ngizobe ngikubuye sigcineni uzobonga sigcineni. Noma ngizobonga nga1 lana ngoba hayi impede yami. Amen. Lama keke lama sweet lawa ke kuthiwe ke akamake la umagoqo. Kuthiwa ayibazala abanye umama. Bayazala abanye umama. Bayazala abanye umama. Usho uma wami la kuthiwa ke wazala leli sweet. Wazala lesi steak. Namanje ngisayibuza ke iphendula ukuthi kodwa lesi steak ngempela ungasidla wedwa. Kodwa ke istory ke leso sangelinye ilanga ngoba khona abanyukela ushukela mangikhuluma leyo nto ukuthi lesi steak esingaka asidla wedwa. Hayibo. Ubezi ikhuluma kodwa manje. Base abantwana bathi imali noma ibhokisi. Ngathi mina hayibo. Bhokisi bafethu. Wathi imali bephakathi nebhokisi. Wathi ubuke kahle. Nakho ke la sikhona bafethu. Sengivulile. Awuvule phela. Awuvule. Useke. Ngoba ukhiphanga. You shit. Awona laba bakhiphile. Bathe uthi nasiyazi. Ukhiphanga ngani? Yini vele kodwa kahle ngoba wena ungakhiphanga nje. Awukhiphanga ngani? Angitshekisi lutho balotha ngitshekise kodwa ngivele ngiyekele lokho balotha ngitshekise la ukuthi ngibuke kahle. Khona lotha ngitshekise. Ngitshekise ini? Akethi konakele unje khaladi lomzulu kwakuthiwa vele utshekise. Watshekisa kwenzala. Ngathi akhumbula ukuthiwa kancane tshekise. Ngiyadlala. Hacha. Hello, hi. Ngiyavunda siyakwazi uyasithanda isports, uthanda nokugijima, uthanda nokujima, uthanda nokuwalka, uJohnny Walker wena. uJohnny Walker wena. Ngithi nayibo usayizwa mbafethu ukuthi wayo usayizwa wakho sofuna esaze sawuthola bekutatazela kuthiwa bekutatazela iSouth Africa yonke kufuna kalo size bami batholakale nakho namhlanje uma ubuka ngibashazela ngalezi zishandisi ungahlangani nami emagroundini uthi amatekethu njalo lawe usack you shit ubashazela ngamatekethu ubashazela lapho nje sakukhokhela hey wena hey phuma kimi kodwa ngiyabonga bafethu hey yangizokise South Africa nginjani uRamesh uTomato uPastor baletha neziliphi abantwana bafethu ngabe ngivezela iziliphi ezikhombisa ukuthi akhanjwanga kwayothengwa noma yikuphi lezwana kubuya ngqo kwabani la ubala uTotal Sport wahamba angisho ukuthi asifocus kakhulu emalini but ngizabe ukubonisa ukuthi bahamba ibanga elide kangakanani laba bantwana ukuthi bafike ukungikhombise nothando bafethu imalini le 1899 rand amateki a2000 na ngoba ngiyigqokela amateki o300 ngigqokela amateki mina o400 na hayi ngiyabona namhlanje kodwa nje nawo ke ngenhlahla ke kodwa lo 1.2 buka kodwa le 1.9 yazwa teka abantwana abangithandela futhi angazi ngithini
angazi ngithini bengalifakile ikapisi balikhipha nalo liphume ezintweni zakhona leli kapisi engigqokiswa abantwana khanya la. So angazi bafethu ukuthi ngizothini kinina. Ngiyazi ukuthi social media wafika wavela nezinto wavela nani kunanothando lwefake lokutshelana ukuthi siyathandana sidabukelane, kodwa kulokhu mina ngirealize uthando nje lwangempela futhi olugenuine futhi olungancinge lutho okungekhona ukuthi bavunda sikunikeza ngoba mhlambe kukhona into ezithile sifuna kuwena sikunika nje ngoba sikhanyisela lenhlanhla nalesi sibusiso osinikeza sona imihla namalanga. Sithandazela ubudlelwane bethu nezingane zethu, sithandazela ubudlelwane bethu nabakwethu siblings, sithandazela ubudlelwane bethu nabo bonke abanye abantu ezizama ukwakha nabo ubuhlobo abantwana bengiphe. Nginesiqiniseko namanje ngisasho ngikhulumile naboza ukuthi nginento ethi khona abakhipha imali yokugcina. Ayikho into engitshela ukuthi laba abantu abangicontributelele imali ingoba bewumntakabani kukhona la bathatha khona. Njengoba beyigroup nje ka WhatsApp lapha abayigroup khona engingazi khona ngezwe ngendaba. I'm sure ukuthi bebehlanganisela shem ngemalana zokugcina bezongikhombisa nje uthando bethi Mavundla unokungena emakamereni ethu usifice singazwene nesithandana nabo, unokungena emakamereni nasemakhaya ethu usifice singazwene nezingane zethu siyilalelise wena amantombazanyana nokwabafanyana sikubukise wena Mavundla usikhulumele kwesinye isikhathi uzufike nalathi nesigcina singasazi, kwesinye isikhathi kube ubaba wengane yami owangishiyayo athi omunye kwesinye isikhathi ube uma wengane yami yizwe sibuye sizoxolisa emveni kokulalela amagama akhulunywa wena. Bafethu ngiyazi ngithani namahla ngifuna ukunitshela nje and I'm not taking this thing for granted. Number 1, number 2, I don't think ninginike ngoba nithi ngiyayidinga lento or ngiyahlupheka, aningondli but sabelana nje ngothando and ngiyabonga kakhulu. Ngiyafisa nikwazi lokho kimina okungaphezulu kwakho konke uthando engilibona kubantu engingabazi, uthando engilireceivayo olwedlula ama likes, olwedlula ama emoji, olwedlula every other thing. Yilolu uthando engijwayele ukulibona kubantu abathenga imisebenzi yami, abangena kuma social media platforms bathenga umsebenzi wami kuma digital stores, abangena ku YouTube balalela unyaka weSethembiso from season 1 beze beyofika egcineni. Izolo nje kade ngikesho 16,650 enguthola kwa Facebook. Ngisakhuluma ngoFacebook ngakayi ku YouTube. The way you guys are so supporting one of your own, and that is what I always pray for every black child ekhona, and I really appreciate that. I'm happy to be in front of this struggle esilwela ukuthi ingane yomuntu omnyama ekhombisa ukuba nobuciko singayivumeli ihambe yolala ingadlile uma kuukuthi kanti ubuciko bayo buyasondla. uNkulunkulu anibusise bafethu, uNkulunkulu aniphakamise, uNkulunkulu ehlisele umoya wokuthula emizini yenu. Uma kukhona into eningayithatha engenabo ubungozi eningaphila ngayo umoya ongcwele, namanje ngisamnile kuloko. Ayikho enye into engiyaziyo shortcut ephilisa abantu njengokuvela usuke nje uye kumoya ongcwele akuphilisa inguna phakade. Namanje thina abanye sathatha lokho unjengonwabo emajongweni ufika usenze sifane nawo Nceleshi ayitshela ukuthi sifana nawo. Uma sesiya kwabakholwayo ufika usenze isikholo sifane kanye nabo. Uma siya kwabangafundile usenze silingane nabo Nceleshi einganene ezincane usenze sifike silingane nazo zitshela ukuthi silingana nazo. Sithi mase siyitshela ukuthi sina 43 years of age zibona lapha ebuka kanti wehle kude kanje lo muntu because sathatha into esilinganisa nabo bonke abanye abantu. Uma kukhulunywa nge-liquid asset kwa-accounting kusuke kukhulunywa ngomongcwele, uyakwazi ukushintsha ube inoma yini ongafisa ukuthi ube yiyona ngaleso sikhathi. Ngaphezulu kwakho konke uphinde ukukhulule nasemoyeni. Uthi noma uklowa njengoba ubona ngiklowa nje ngiklowa ngoba akekho umuntu okhalayo okhaliswa ukuthi khona into yakhe engayintshontshayo. Kukhona la abakhala khona engabarobha anything. It is because I'm doing everything sincerely so, honestly and earnestly so. Siyabonga kakhulu bafethu. uNkulunkulu anigcine nonke za Mthabela, Mashezi,
Mamkhize nabo bonke laba bantu ababhalwe lana engazi ukuthi ngizothini mangibabala ngokwehlukahlukana kwenu njengoba kade nginimenshina kungashona ilanga nabo bonke abanye othola ukuthi abakaze balithole elinye ukuthi khona abanye abakhona labathi nathi besingafisi kuba ingxenye yaleyo group sicontribute Nkosi yami it's fine ngesingami nje mina ngiyazi ukuthi ngokwenhliziyo nje ulapho khona njabe kuthiwa ukhiphanga lutho because vela ngiyazi nemigomo elawula ukusebenza kwaleyo group but nje whoever owaqhamuka necebo nowaqhamuka nombono ukuthi kube khona igroup ekuthiwa imavundla bantu kodwa kunomashezi phakathi lapha na yini igama le group yini igama le group lapho ningitshele ngoba ngazi ukuthi manje mashundlazi yethiwa nangu nonte uthi mashundlazi uyayibona ukuthi ifaka namphakathi ifake nomama phakathi lokhu engakwenzayo sinomashezi ukuthi uthando lwethu siluvezele umphakathi ngendlela epositive nendlela eyisana phambili kwaba isibusiso kwabaningi benu sengazi ukuthi ke bafethu nonke eningxenye yale group nabo bonke abayingxenye nje noma yiphenye group engifisela ukuhle mawufisela mina ukuhle bafethu ngicela ukutshela usuke ungalahli angina inhliziyo embi angifisela umuntu okubi angibulali angithakathi nokuncane uNkulunkulu angibusisa ngakho ngiyakuthatha ngikubuyisele ebantwini ibirthday yami yonke ngicelebrate kamnandi kulonyaka ngothando enginikezwa inina bengihlangane nezikole ezu9 zangasekhaya sine reading and writing competition siwinisa izingane imali siwinisa izingane incwadi siwinisa izingane certificate sibheka amakhono namatalent esingawenyusa siwabeke esigabeni esuthi ngesasa nakhona zikwazi ukuzondla zikhulise sadlula sayoba negala dinner nezingane eziclose to 600 sidla mahala zangakhipha ngisho isent zihlele ematafuleni zitholi entertainment zi-entertainwa ama-artist ohlobo oluphezulu nezinkulumo nemithandazo sifisela izingane zangakithi ezimnyama emakhaya impumelelo ngoba sikholwa kakhulu ukuthi impumelelo ehamba noNkulunkulu inguna phakade sasuka lapho sayodlala ibhola ama-tournament ezikole ezu8 kuwinwa imali kuwinwa amajezi ebhola konke kubuyisela emphakathini ngoba umphakathi siyawuthanda sinezingane ezisakhulayo ezinamakhono esifisela ukuthi ziqhubeke ziphile ziphambili sadlula sayekhaya umphakathi abanye babonile ama-videos amanye ngakawafaki omphakathi obuzongeseka nje uzoba kanye nami bangasekhaya ngiyabonga bafethu kakhulu ngithe nje angenze lesi special lokhuzana nje esincane nje ngenze nje lesi special broadcast sekuyisikhashanyana ngingangeni la benginezathunyana nakhe ngizobuya from tomorrow kuya le because ukungena kwami ku scheduled kukaliwe there's comments in it so ngizobuya kungekude nanokuthi ke bengisafuna nanokunibamba nje kulento ukuthi bese niqala ngathi manje seniyangilawula bese ngazi ukuthi manje seniyangitshela ngivela ngashintsha ke manje ngoba manje bese ngingasezwa sekuyinini nithi phela waqoniswa yithina manje kufuneka mase sifuna ukulibona sinibone abanye sebefuna nokungibona mhlawumbe mangabe ukuthi mina nomama sesimatasa sebekhuluma nje ukuthi manje bafuna ukusibona silokhoza nomama yini lonto leyo ngokuthi manje nina yebo ngasizwa yini ukuthi ngithenga isuitcase nempahla zakhona seniyangitshela seniyangilawula yabo into engisho nakhona ngilawulwa kakhulu laba into ebengicika kakhulu ngilawulwa laba bangikhiphile namanje bathi nje landa umama lekho namanje babhizi kuvele khona ikhuluma nje zingenalo nje isenti zizongitshela ukuthi ubumama ufaka umama kancane ufakeni wena uke wafakani nomuntu uza kithi la Matches akazi athi angifake mama la Mamkhize la namba mama la Magalela Khosori la yes ozama bomthabela akazi bengikhomande mina bengitshela ukuthi angenze kodwa ibona abantu abashula kumisa wonke umhlaba kuthiwa kuhlanganisela imali yabo
wena ugolaza hayi kwakuyimali ehlangana phethena naleyo mali leyo yini futhi enisheshayo ukuthi nithi isiqala uba isicefe wakwathi ukhipheni wena you shit you konje bekuthiwa ngiyangibonga bafethu ke ngiyabonga angeze ukwanda kakhulu ngamagama sengikhulumile sengiqedile bengizothi angilentoze yabo angifake but ngenxa ukuthi bengingekho kulelo hlelo ngizele nje ukuzokwenza lento sizolakha uhlelo kade ngisho ngithi ngifuna ukunenzela ibirthday yami la eThekwini kakhulukazi le group le bikathi ngenzela la ngiyibusise nje ngithi nje ngiyabonga afethu ngiyanimema mashundlas I think mashundlas group ye mashundlas ngisho ngafika nje yona yodwa ngisho nje ngafika nje yona yodwa nje group owamali yawo fike yona ngishare nayo ke ibirthday yami sidle khona sijabule yabo ngoba bakhombisa ukuthi babafethu jabungwane ningena bafethu ngiyojabula kakhulu ngiyothi go all out nathi imali sikhona nathi nekhiphe imali ekhishwa abantwana nathi nje imali ngekhiphe isishone ngapha imali khona ayikho into esingeke si-affordelane sesinemali manje thina nathi imali yabona mfethu nathi imali zokophuma inyama lana kophuma iphuzo lana ayikho into engeke iziphume lana mfethu sijabule silande nama-artist la kube mnandi ngizonakhela uhlelo ngizokhuluma noZama because ngiyabathanda abantu abangithandayo yabo nami ngiyathanda ukubabonisa uthando mayikhona indlela angikholelwa ukuthi uthando luboniswa ngemali angikholelwa futhi ukuthi uthando luboniswa ngezipho kodwa isipho esikhulu ngasibonisa sothando inhliziyo so ke ngizombiza mfethu yabo siyenza le birthday yethu futhi yokuvalelisa nje not ukuvalisa inyanga yeqhawe lethu yabo thank you so much bafethu nanginomama Vunda lapha ethi we love you too mfethu ngiyabonga kakhulu phindile Mkhize manje mina ngizosala kanjalo nje shame usekhaya nje sizoyithini mama sorry unonjabulo watap the screen nalo mandlovu uhlengwe nomndayi uthi siyeza ukhiphile nomndayi sorry ukhiphile abantu abazofika lana nabo bala ngoba ngena ngale shandisi ngena hayi igama lakho lingekho khona leli lesibili uzokuchekala ngathi wena uthando keep ID ngikhiphe manje ngabithi nomthandazo ndlovu uTsources utha phumla mpeka bonisa dumezweni bangaka kwangaduma nje ezweni kodwa mhlambe dume ehlana kusewena njalo phindile Mkhize nontethelelo la fake kanjalo duma umkhopho ncane amaphumulo nokuthula nje at least uma ngabe ukuthi akulona le ngitshela abafana bavale igate khipha izinja ma pitbull sabonga kakhulu bafethu siyabonga kakhulu okunye nokunye ke sobuye sikhulume but nje uNkulunkulu uhlengile mabili amagaba ufuna wafaka omabili phela sisi ufuna ukuthi wafaka omabili amagaba ngiyafisa ufinyelele umsazweni wakho ngiyacela ungiphe indlela thula imbewu ungithumelele inbox mama ayikho inkinga sokukhuluma ngithola nokuthi yini engako ongafisa ukuthi sikhulume ngabe before sifikelele ekuthenini ufike but ku possible ngifunda okuningi kuwe bhuti omdala kusho ulazi bhuti ngicela usizo lwakho mahlema kini nonke nje bafethu nezinto ezipersonal other than lezi sikhuluma ngazo la mawunomuzwa ukuthi khona izinto ezinye eseceleni esingakwazi ukusizana ngazo mawukuthi ufuna usizo lokulungisa isikole umatric usithumelela WhatsApp inombolo yethu ikhona lapha ku screen sami 0813966772 mabe ukuthi ufuna ukukhuluma ngezinto eseceleni eqondene nezincwadi nani khona futhi ku DM sekunikeza inamba 0797272470 kuningi nje sikwazi ukuthi sikhulumisane ngakho sibone ukuthi sibheka kanjani mawuthi kanjani uyakwazi nokuthumelela i-email ethi ceo@mavundlamedia.co.za nathi susakwe sokwenza igroup sokuthengela udosha lo udosha
Yenzani phela abantu bami kusuka nje uthola usakwa wonke kusuka phezulu kusakwa kuyoshona ezantsi mamba kuyojika ngengqumuzeni kodwa kuze kuyofika phezulu emkhampeni abantu bami ngihlanganiseleni umsizi Nyambose uthi Impostoli Mavundla we love you eKapa kusho uLambogini bukani ngithandwa nama Lamborghini ufile baningi ohlobo olusabusayo bafethu angivaleliseke umama ngeke simfake namhlanje akekho ade esenkandla eyobhincisa omunye udade lapha ya osenkandla so yeah ube lapho so usasendleleni nje suka lapho eza ngapha angifuni ukwenza ipromise kodwa nginayo into ethi kusasa ngizofaka angisamfaki sinome kanjani yabona intombi yomuntu leyana angisayifaki sinoma bengisayifaka ngoba bengisayishela isiqomile phela manje sengizolunga ngiyiveza njengalezi intombi ehamba ingena lapho ngifaka intombi yami lapha manje lo ngiyifaka nje nakhona ngingazi ukuthi ngiyifakela ngoba intombi awuvela uyifake nje sinoma kanjani uma ufaka uyifaka bafana intombi awuyifaki noma kanjani kunendlela yokufaka intombi yabo so ke ngizomfaka ngendlela ekahle ngoba kunje intombi zenu zifakwa wrong yabo walelisa uNkulunkulu wanilondoloza bye noma ngagodola makhosi ukhokhe malini ngomakhosi khona imali imali ekipile bonke laba abangisondela ukuthi bafuna ukuba live nami angisangene lapho manje gedela laba bakhuluma ngomayogati hayi papa yini bafethu mayogati angifuni ukukhuluma mayogati ngithela sengithi ngiyamvotela ngithi ngicela enziwe inkosi kaMaskandi aphakanyise isihlukanise nanganyaka uthe suka lapho mayogati ukukhuluma indaba ukuthi ufuna umashezi umayogati wenza ivideo nabangani bakhe bakuhlele uthi yena uyamfuna umashezi and uyambona futhi ngendlela asho ngayo ukuthi usho ngendlela ekhombisa ukuthi uzomthola uyazi umashezi washaya abantu abangaki ngepani umayogati usazi ukuthi manje mina sekufuneka ukuthi angihambe ngemuva ngithi mina ngiyaphakamisa mina mayogati mawufuna ukwazi ngami ongibuze eParliament mina umsha wentombi unyaka kuvungazela iParliament mina angeke mina mayogati mina ngitshela wena ngentombi nginkinga futhi angiwazi umnumzi omkhulu wangizwana ngoba phela nomtolo wakhona le emzimkhulu usho ukuthi umtolo usethe emahluleka uselandeza ngakubo ke futhi manje so niyayixoxa ngale emzimkhulu nitshela ukuthini mhlambe ngami mhlambe kanjena nje yabona so ke ngiyacela bafethu ngiyacela angivaleliseke ubanono sengibhalele ku-inbox mfowethu ngubhuti ngiyaxolisa baba bengabonanga ngibekithi uthuli mbewu kanti uthuli mbewu hayi ngane yakithi ngiyabonga ngiyezwa futhi uthi hayi no yibongo zenkabi lezi hayi ungadinwa ngane yakithi bengabonanga ungiqalele ngizobheka ukuthi ubhale wathini kule ntozana ubalo uthi somshaya nge-teaspoon lo angisho ngolutho baba yini mfethu ngithanda ukubhubha uthi xa nilondoloza ngiyabonga kakhulu kini nonke ngane zasekhaya amen.